lalela iBeat on Breakfast Show lami libitwa ngePrince Valley. Namhla sicala sivula class la msakadweni sivula class lesintu. Nathi share wethu seyilayinini la. Ngiprince Sizwe mnakethu ngikwamukele kuna umsakado weBizarre FM kunjani? Ngivukile ngiyaphila ninjani nina? Siyaphila nje sekutawufuna sibhadale school fees utawusho usumalini kube school fees sethu thina. Kuthi njalo ngo10 past sibe nawe la msakadweni. Njengoba ngitishera ngicela ukunika lithuba uvusele kumlaleli. Ngiyabonga ngiyabulela kakhulu. Igama nguSizwe Prince Shabalala kaSithole kodwa ke nabo vile bengibize ke na uPrince nakho kuxhumana lapho ke noPrince ke. noPrince lona ke na kanti ke ngi-associate oqala wegama lakhe ngizokuchaza nje lokho ukuthi kungani ngiwu-associate oqala wegama lakhe. Ngiphuma ke kuyisikhungo lesi ekade sakhiwe isandla sami lena abakhi be-Africa Institute of Spiritual Science lapho ke nesikhathi ukuthi sicwaninge khona ngolwazi elungumqamelo. Bangikhuluma ngolwazi lomqamelo ngikhuluma ngolwazi olusisekelo njengoba wakha indlu beka kuqala isisekelo. Manje ke nolwazi esunalo ulwazi nalo luhamba kanjalo inegaba ulwazi kukhona ulwazi elolamba phezulu bese kuba khona ulwazi leli eluba phansi libe isisekela solwazi lona. Manje lolo lwazi lolo yilona ke ongavamisikile ukuthi kusetshenziswe lona kakhulu noma kusetshenzwe ngalo kakhulu. Sisebenza kulona ke ukucwaninga ulwazi olunjalo. Isintu lesi sizothatha ngaso ke namhlanje kuyoba ke ezinye ke izinto esiziphenyayo nesizicwaningayo kuyisintu. Ngingathi nje ukuthi ngiyabulela kakhulu ngiyabonga ukuthi wena mphakathi ungimeme ngizothola lo daba losuntu leli ebantwini bonke nje baseMpumalanga. Ngiyakholwa ke mina kumbili nqani. Ngiyakholwa kuNkulunkulu, ngiyakholwa kuCamako, ngiyakholwa kuzima. Angikholwa nje ukuthi yiphutha ukuthi ke uqala nje kwami ukuthi ke ngikhulume nomsakazi nabalaleli kwenzakala lapha eMpumalanga lapho khona ilanga liphuma khona. Ngiyakholwa nje ukuthi konke lokho kumsebenzi ngomdali. No hayi siyabonga uyibeka kahle ke mawusho njalo. Ngaphambi kokuthi mhlambe singene kwesintu ngijabule ngendlela ubekise ngayo ukuthi uyakholwa kutinto lehlukahlukene. Sinemasiko mhlambe ngendeka nawe ukhule mhlambe ubone isiko lakho ukhule ubone enkolo yakho. Ufike kanjani kutholakala wena so ufundisa ngesintu nokuthi mhlambe kuwe si-introduce kanjani because isintu akusi mhlambe iculture leyi1. Ngiyawubonga ke lo mbuzo loyo ubaluleke kakhulu. Mina nje ngingasho nje ukuthi ke ngakhula ngafundiswa nje kakhulu ekhaya kwisizulu ugogo nje umama wangikhulisa nomalume. Kodwa ke ngafunda kakhulu isilungu ngenxa ke yama-TV lawa amananeko namahlelo lawa ayenzakala lapha kumabonakude. Ngaba umuntu okhuluma ngesilungu kena ngaba umuntu futhi ngaya esitweni ngacotshwa sasemncane nje ngiyabona mhlambe bengilapha ko-15 ngase ngangena kule sonto labazalwane ama-Pentecostal. Lapho ke sengene khona ke ngaba umuntu ke oshumayela kakhulu. Ukushumayela kwami ke bekuyisilungu. Bengifunda isilungu bengikhuleka isilungu nje ngitshela ukuthi bekunzima nokuthi ngize ngikhuleke ngesikithi ngicele ngesikithi ngoba bekungathi siyashoda yabona noma uhlathelela kuNkulunkulu noma kunjani bekuba isilungu. Kanti uyazi ukuthi ke uphakanyiswa kanjani ke emphakathini mangabe ke uyakwazi ukuthi umusha isilungu kuba ngathi nje uhlanze ngendlela yendlulile nje. Manje ke ngikhule ngumntwana onjalo ke othanda kakhulu ukukhuluma isilungu nento zesiko ezasekhaya. Ekhaya ke abantu ke abasikhulise ngesiko kodwa ke mina ngaba ukuqala nje nokuphuma ekhaya ngazibhekela indlela yami ke yemfundisi ngoba nje ukuqala ngaba umzalwane ke kanjalo ke ngaba umuntu ke othanda isilungu ngaba umuntu nje noshumayelayo nje endaweni eziningi ngenxa nje yokuthi ke ngiyasikhuluma nje kahle kamnandi lesilungu lesi. Thola nje nemisebenzi kakhulukazi ke ukuthi ke ngigqugquzele abafundi
bebengithandela njena othisha no-principal bebengithandela nje ukuthi ngiyakwazi nje ukukhuluma kahle isilungu. Manje-ke bengakaze ngicabanga ukuthi-ke ngiyoze ngifinyelele lapha khona ngikhuluma kanjena ngifundisa ngesintu. Bengazi kaze-ke ngiphume-ke ngithi ngiyocwaninga ngithi ngifuna ukwazi ukuthi isintu siyini siphumaphi. Mina umsebenzi wami bekade nguwenza noma-ke bekukhona imibuzo vele beyikhona-ke mhlambe eminye sizobuye sithinte kuyona. Beyikhona imibuzo njengokuthi nje kungani thina kwaNguni uzowazi ukuthi kaNguni asiliphimisi njena noma siwuphimisa umsindo ka-ra-re-ri-ro-ro. Asiphimisi nje kwaNguni. Lezo bekuyizinto ezikade zingihlupha ekukhuleni kwami. Ngiyathemba ukuthi futhi angisenayodwa njena umuntu onalowo mcabango loyo ukuthi-ke kungani singaphimisi lamagama lawo ikakhulukazi u-ra-re-ri-ro-ro. Nangokuningi-ke ukuthi-ke kungani isintu singakwazi ukuthi sicabe esayensi, imaths, yabona-ke o-engineering, STEM njena. Nanginokuthi-ke angikwazi kahle kahle ukungena ebukhoneni bukaNkulunkulu ngale sintu sami. Bakhona-ke abanye abakwazi kodwa mina nje bengihluleka-ke nawe namsaka. Kwafika izwi kimi, ilona ilizwi leli lathi selifike kimi-ke la ngaba nengqugquzelo lokuthi-ke ngihambe ngiphenye ngesintu. Kwazenzakalela nje uma ngikhuluma iqiniso mina bengiphenya kakhulu ngoNkulunkulu. Ngifuna-ke ikhemikakha noma-ke i-equation phecelezi kaNkulunkulu ukwazi ukuthi ngiveze ubungqina nobufakazi bukaNkulunkulu ukuthi umdinqangu ukhona. Ngayo-ke i-science mathematical leyo. Ngathi-ke ngisase-ke kulowo mendo loyo ukuthi-ke ngithole-ke leyo mfihlakalo kaNkulunkulu. Kwaba nalokho-ke ngitshelwa-ke yileli zwe lafika kimi lathi kimi-ke ngikhulume nabo ngolimi abalithandayo kepha abangilalela. Kepha nyalo sengiyothetha ngolimi abalithathela phansi nabalicikela phansi. Wathi ngizowambula izimfihlo neziphiri ezifihliwe kusukela ekwakheni nasekusekeleni komhlaba. Lapho bayokwazi ukuthi ngikhona futhi nginguNkulunkulu. Lathi leli zwi lelifika la ngidida kakhulu ngangazi ukuthi lichazani ngoba njena lento leyo nje bengazisisi-ke mina njengoba bese ngichazela ukuthi njena ngikhuleke ngizithanda nje impela njena isingisi lesi. Ngiphakanyiswa nje kakhulu emphakathini ngikhuluma nje isingisi. Ngemva kwaleli lizwi leli-ke yilona-ke langisiza-ke noma ngiyabona ukuthi umoya wangena ukuthi-ke ngikwazi ukucaba isintu ngoba-ke emva kwalokho kwafika futhi elinye lathi hamba uyokhulula umoya wokhokho bakho etilongweni ngoba afile kodwa usetilongweni. Uyabona-ke lapho-ke ngathola-ke emva kokuthi kahle kahle uma kukhulunywa ngomoya wokhokho sotilongweni izwi lisho kanjalo belikhuluma ngolimi ukuthi umoya wokhokho awukho endumbeni, awukho ekuphahleni, awukho kwezinye izinto nasemasikweni kodwa umoya wokhokho kahle kahle uselimini leli-ke thina-ke esingasalithatheli ekhanda. Ngasho ukuthi-ke esingasalithathi kahle. Manje-ke into-ke lena iyangisiza ukuthi-ke ngize ngifinyele lapho khona. Sengazi-ke namhlanje njengoba sengizokwazi ukuthi ngabelane-ke nabalaleli bokuthi-ke isintu siyini, sihluke kanjani isintu njengoba sobuzile ukuthi isintu-ke nesiko zihluka kanjani. Isintu nesiko azifani. Angathi njena isono mhlambe sabantu nesokhokho ukuthi kwasuke kwathathwa isiko layenzwa isintu. Yilapho khona indlu yensundu ihlukana khona. Kanti ukuhlukana kwethu bengahlukani nje kuphela izilimo kodwa bekuhlukana futhi namandla, kuhlukana futhi nomoya. Uyabona nokuhlakanipha nakho besiloke nje sikuhlukanisa. Abadala bebehlukana njena beloke bephuma kuNguni bebengazi ukuthi kahle kahle futhi bahlukanisa namandla kaNguni, bahlukanisa nokuhlakanipha kwaNguni njengoba sesilapha nje manje sesibuswa ezinye izizwe. Sekunzima nokuthi sibone ukuthi singaze sifinyelele kanjani lapho-ke nathi sesimelana nama-China namangisi. Kodwa masikhuluma ngesiko lamagama lawa mabili lawa usi noko. Usi lona kwisintu usuke echaza ukuthi umnyakazo oqhubekayo
bese ke nakuba uko ukukhuluma ngokuphelelisiswa kukona into epheleliswa kuyona uko. Isiko ke na yinto ke na esingathi isikiwe, uyabona, isikiwe kuphi kwisintu, ngoba umuntu wonke noma nje mase sikhuluma nje ngabantu bonke sikhuluma ngani, sikhuluma ke na ngokuthi ke na lokhu okunguku esingathi insila, esingathi ikhomba ibonisa lokhu esizokubiza sithi untu noma umuntu. Yini into eyinkombiso ukuthi uma ngalahleka nje konke, kulahleka indlebe, kulahleka umzimba, kulahleke mhlambe umkhuba esiwenzayo, yini esingathi njena mayisele isintu sasekhona noma untu usasekhona. Thola ukuthi ke na yini isintu ukuthi ke na akusikona nje ukuthi isintu ulimi, njengoba mase sithi isiSwati sithi isiZulu, asikhulumi nje ngokuthi nje kuphela imikhuba leyo noma nje ulimi kuphela. Sikhuluma ngokuthi nje namasithi isiZulu, masithi isiSwati, sithi kusekuhlangane konke nje okumelana nomuntu zokuthola lapho yiso ke nalokho noma yikho lokho okuhlukana phakathi kwesintu nesiko. Isiko lisikiwe, nami ngiyasikela nguzithole nje ngiya kwisintu, ngifike laphana kwisintu ngisiko kwami. Nawe uyakwazi ukuthi laphayana uye ufike usiko kwakho. Manje okhokho basikile baningi nje, noSobhula basikile, uShaka uMusheshe basikile, basika kuphi? Basika kwisintu. Bese ke nechilo lapha ukuthi ke na lokhu ke na sokusikiwe kwisintu sekwamasiko. Aphenduka ke lamasiko lawo wayenziwa kwaba ngathi yisintu, kwaba ngathi ke na yinto ekumele ilawule abantu. Ilapho wena sesihlukana khona kakhulu. Ngichaze nje lokho ngoba ngathi ke na ngokuchazana kahle ukuze abalaleli ngihambe nabo. Ngithi ke na wena Msakadu ngisile lana ukuthi ke na ngizohamba nginyathele nabalaleli. Kuyoba kuhle ukuthi ke na ngibeke kahle ke nalo daba lami ukuthi abantu baqonde ukuthi isintu siyini, ngoba kuba khona ukudideka masikhuluma ngesintu. Umuntu acabanga ukuthi hayi ukhuluma ngesiZulu yini, ukhuluma ngesisuthu, ukhuluma ngesiXhosa yini, ukhuluma ngani kahle kahle uma ukhuluma ngesintu, ukhuluma ngesiSwati, ukhuluma ngani uma ukhuluma ngesintu. Angikhulumi ngezilimi lezi ke nezilimi zobele, uyabona, njengoba ngikhuluma nje ngigxile nje kakhulu ngophi kwisiZulu ngoba ke na ulimi lwebele. Angikhulumi ke na ngolimi lwebele uma ngikhuluma ngesintu, sengikhuluma ke na ngokuthi ke na ukuhluzeka kwezilimi zabantu. Uma sizihluza, uma njena uthatha njena isifo, mhlambe njena ususefa ke na lapho okusefayo, lokhu okuphumayo ngaphansi kwesifo kuba ke na yikho lokho ozokusebenzisa bese konye ke na bese ukubeka eceleni. Ngesintu ke na sithi ke na uma uthatha izilimi zonke ezabantu, masikhuluma nje kakhulu ezakanguni, usithatha bese ke na uzifaka phakathi kwemithetho emithathu engizoxoxa ngayo uma sizothola isikhathi namhlanje. Kodwa ngiboni imithetho emithathu lena eyesintu. Uma sesifaka ke na le mithetho lena emithathu, bese sithatha izilimi lezi zabantu, izilimi zomdabu, bese sesintolisa ngaphansi kwele mithetho lena noma izimiso lezi zemithathu. Ziyaphucuka, ziyahluzeka ukuthi ke na amazwi, amagama lawa asasalela ngale aba ke na yiwona esiwabiza isintu. Lapho ke na sesithi ke na isintu asikhethi bala, isintu asicwasi ngalimi labele isintu, ngoba isintu siza nje ngenxa yokuthi ke na le mithetho lena iyakwazi ukuthi isihluze, njengoba njena esisefeni usuke sena sohluza okulungile, sohluza ke na nokunye ke. Manje ke na isintu ke na akusisiZulu, akusisiSwati, akusisisuthu, akusisixhosa, noma ke ungangizwa ngathi ke na ngincika kakhulu ke na kuleli linye ulimi, kungenxa nje ukuthi ke na ngikhuleleke kona, kodwa ngisasenami ke na kumendo, ngisasenami kuphi endleleni yokuthi ngiqonde kahle isintu, ngoba ke na sisha ukuveza kwaso kimi esihambule kimina isintu. Sengineminyaka nje na emihlanu
ngifunda ngigeqa ngiphenya ngicwaninga isintu. Ngicela kuyibuta nje-ke manje njengoba sowufundzisile ungithishera ngifuna umakhe uvele student sakho lebukhuluma naso la kuthi ngivile ubekise uthi kithi la into lesiyimoshile thina mhlambe silundu kuthi sibe separate sindu ngifuna kubeka sibonelo ngendlela mhlambe umlaleli lekade oyivisisa ubekise ngokuthi isintu siyafana ne-dictionary nedi thina abantu simoshe ngokuthi mina mhlambe i-alphabet yami ngi-A asithi lisiko sengithi mina hayi sindu ngi-A sewuyavela lo munye usino alphabet yami ngi-B mara sindu sonke ngile dictionary ngoba onke lamagama lalala dictionary singawasebenzisa ngafika na D mara na E but unayo lo A na B sindu singasho ukuthi i-dictionary yonke then sina akufuni sikuhlukanise kufuna la silandzela kufuna kusebenzele khona lamagama siwasebenzise. Yazi ubeke kamnandi kanjani noma futhi kena isintu lesikena i-dictionary. Yeah. Impela nje nokhopho kena isintu basithatha njenge-dictionary. Bese kena laba kena ngoba siyahlukanisa okhokho kube kubenzima-ke ngoba phela besikhuluma ngokhokho laba abasandulelayo esingababiza sithi omama mesikhuluma kena ngolimi lwebele kena. Bese kena kuba nalaba kena sibabiza abadala. Abadala-ke labo abakwazi ukuthi babeke indalo. Ibona kena okuningi kena singabantu ukungaphelele nje thina manguni ithina ke bantu base-Afrika yabona kodwa kena kuya kena nakwezinye izizwe abadala baba nomthelela ukuthi kena badala ikakhulu kena inkulumo nokuthi kena ukucabanga lokho esikubiza ngokuthi imsusolo phecelezi ama-concept uyabona kena bakwazi ukuthi bathole iy'nsusolo lezi bese kena bayakwazi ukuthi bakhe ulimi ngaphezu kwazo lapho bakhona khona ukugeqa i-mathematica i-math njena lena ifilosofi lena kena nokwakha lokhu phecelezina sikubiza i-engineering konke lokhu kena kuvela kokhokho manje kena okhokho kena lasithi nje bebephila bona nge-dictionary lena ichaza uyabona kodwa kena ubeke kahle kayibeka mnandi kakhulu ukuthi uma isikhathi siya laba kena abasalandelayo kena okhokho bethu kena bathatha kushuthi kena njengoba sochaze kahle ukuthi omunye uthatha u-A omunye uthatha u-C omunye uthi hayi angomfuni mina uze mina ngifuna u-T omunye uthi hayi mina ngifuna mina kena o-G omunye athi hayi o-G angibafuni ngiyabona ke kodwa bonke labantu lapha bebethatha kuyi-dictionary yodwa manje thina zingane zabo namhlanje sisenkingeni kakhulu ngoba phela manje njengoba sebehlukanisile ngathi uma ungayibheka lento lena bengathi bahlukaniselana isa yabona lesintu uma uyibheka nje ngoba uma uzibheka nje zonke lelimi lezi ngokuhlukana kwazo zobele ziphethe imfihlakalo zezinto zonke uyabona manje kena kuba isibuthi sizithole zingaka kodwa ke nakuze sikwazi ukuthi sifinyelele ekuhlakanipheni nosekujuleni kwabadala ukuthi ke thina ke nasiqonde lo mzekelo lona sobile ukuthi ke isintu kahle kahle siyi-dictionary lapho ke thina esisika khona sisika ini sisika isiko kodwa bese simosha lapho khona ke sesithathe lekho esisekusikile esintwini bese ke sifuna ukuthi lokho kube ngumbuso kube ukubuthana indlu ensundu ke iba nobuthakathaka ke iyantenga ngenxa yalokho amandla amasu ukuhlakanipha ubucwedi into njena esinayo ke ukuphuphuma hayi ngoba kunomoya othize lokho ngifuna nje ngikuchazisise kahle ukuthi into esithi ngungqo noma ngungqi isintu isona esipha le dictionary yethu lena ngoba nje impela mandulo beyibizwa irema uyathola le gama lethu ku-Greek ibizwa kuthiwa irema kusho ukuthi kena impimiso engcwele
uyabona-ke bebelazi ke nalolimi leli njengolimi ke olungalotshiwe phansi njengalolu elibizwa ulogosi elilotshwa ke nalelo ke ematsheni ey'khombini nasemaphepheni. Thina lothi bekuwulimi vele olukhulunywayo olukwazi ukuthi-ke oluthetha kodwa-ke abadala bebekwazi ukuloba bebekwazi ukubhala kodwa bengasiyinto abagxila kuyona ngoba ulimi leli lwesintu lunamandla kakhulu ukuthi-ke liyi-dictionary liyichazwe ngokwalo lona alidinga okunye ingakho kuthiwa isintu asitolikwa kungani isintu kuthiwa asitolikwa ingoba ngokwazi i-dictionary isintu uyabona asifani nesilungu asifani nesimandarini asifani nesifrench noma-ke intshisakalo yethu nalapho sithi sizama ukuphucula sizama ukuyiphucula uyabona sithi phecelezi siyadevelopha sifuna-ke ukuphucula-ke isintu ukuthi sikwazi ukuthi ngaso sicabe isayensi sicabe imaths yabona sikwazi sicabanga lokho ukuthi kumele siphucuke ngoba asazi ukuthi kahle kahle isintu siyazithethela sona ngokwaso. Teacher ngicela namhla siyibambe la teacher ungazi usifundise lokunyenti kakhulu stoba confused lokungijabulisile ngale dictionary sibekise ngayo lokunye lesinawo sinemvunulo onke ama culture anemvunulo ngiso sintu leso nethi sekuhluka ukuthi iculture inemvunulo yani mavi okugcina nokuvalelisa siyibekela kwanamuhla angathi ungavalelisa uthini. Kusheshile-ke ngiyathemba ukuthi-ke abalaleli bathe ukucoshacosha ngoba isikhathi-ke impela sincinci kodwa-ke engizothanda nje ukusho ukuthi siyathoma nje namhlanje sihamba kancane kancane abahambe nathi abalaleli babe nemibuzo balethe nemibuzo ngoba kuningi nje nesokuthola kuwukuhlakanipha kwabadala okufihliwe esintwini kumagama nje siwaziyo nje thina esikhuluma ngawo lapha njalo nje kodwa uma sesiwabheka kahle sithola ukuthi lapha kukhona ukuhlakanipha kokuthi siphumelele futhi sihlule nasey'theni zethu. No sisibongile thina. Ngiyabonga msakazi kakhulu. I-Beat Town Breakfast ku 104.1 The Pumping Beat of eGaza ngiprince Sizwe ngingiprince Veli.